Fanatics Mbombela Stadium. Hayiwena kwenzakalani? Ama-Fanatics baningi kakhulu. Yasemnyama. Orlando Pirates 3. Stellenbosch 0. Mphathi. Yabona mfowethu. Ngiziva ngijabule kakhulu mfowethu. Hayiwena. Ngiziva ngijabule kakhulu. Kwathi ngikhuluma isiswati mfowethu. Kwathi ngikhuluma isiswati angisazi kodwa hayi mfowethu, hayi ngijabule kakhulu. 3-0. Convincing. Uyabona mfowethu? Mfowethu yazi ngiyoxosha nje ama-100 200 500 bani kade bebheja hayi ngizoshawa ngithi mina hayi MTN 8 yala ekhaya ayindawo sihamba nayo besolanda yona isuka khona kwamayimaye la isuka khona besolanda MTN 8 sibuyela nayo emuva sasithathile all times in the row. Sasithathile evidence Rayfetsa imessage lenayo and the way ucoach aqalise ngayo badlali. Do you believe coach Asla Patua has gotten the correct formula as of to play the Orlando Pirates players? Hayi uyabona ke angeke silande kude kakhulu kodwa ucoach usenzele sikufunayo. Siyabonga. Icup eyethu. Hayiwe. Siya kwi-league. Hayiwe. Yeza uzongikhumbula. Uzongikhumbula. Onke ama-games sihlale sikhona njengoba usibona nje. Uzosikhumbula sizovela la une interview khona sovela khona. Sikutshela ukuthi kunjalo. Solanda into yethu kwenu. Sibona naye khona Orlando esekhona. Emgodini mawungene khona awuphumi. Ithotshi. Hayi awuphumi. Fast asabe kubona. Yasemnyama. Hayi siyabonga kakhulu. Kasibuyele khona. Amabhakani Kodwa ngithwele iyangisinda. MTN 8 iyangisinda. Talent wayina njani? Ayinamkhosi. Ayinamkhosi. Team page yakho mfowethu.